okungafanele ukwenze uma une-HIV ukusebenzisa imithi engahloliwe. Ukuthi umuthi ukhangiswe ephepheni noma bathembisa lukhulu ngawo akusho ukuthi uyasebenza. Baningi abantu abafuna ukuzikhandela imali ngokwethembisa ukwelapha izifo ezingelapheki njenge-cancer, isifo samathambo nayo imbala i-HIV. Eqinisweni, eminye imithi ekhuthaza amasosha omzimba yenza ukuba i-HIV yande ngamandla amakhulu kakhulu. Kanti ezinye izikhuthazi zamasosha omzimba zixabana nama-ARVs egazini. Lokhu okwenza ama-ARVs angasebenzi kahle. Buza kudokotela noma isisebenzi sezempilo mayelana nezithathiselo noma ama-supplements neminye imithi ofuna ukuyisebenzisa. Khumbula ukuthi yonke imithi eyelaphayo nesizandlela thizeni ke kufanele ukuba ibhaliswe ngokusemthethweni yi-Medicines Control Council. Hi, uKhabzela. Mhlawumbe lokhu uyamamela radio you can't find my voice anywhere. Bafethu ngiyasika nyana. Azi bengithenga ngizothatha irest nyana ne. Ngivanye bo doctor uthi like why ngikhathala. Mhlawumbe stress yabo because sihlala sithethe all the time. Udoctor wathi hayazini HIV positive. Wayefuna ukuphila uyazi. Wayefuna nje into ayengayiphuza bese ekwazi ukusukuma bese eyahamba futhi. Abantu bangazithola bezungeza phakathi kokuvuma ukuthi sebanalo igciwane. Baphinde bacabange ukuthi angeke kwenzeke kubo kanye nokugcwala intukuthelo. uKhabzela ubekhombisa lezo zimpawu zokuziphatha. Uyazi sasihlala phansi egunjwini bese ngithi ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi athathe imishunguzo yegciwane lengculaza sesifikile. Ngameluleka wemkela ukuthi uphila negciwane lesandulela ngculaza. Kodwa ke wayephinde ebuye makhathaleni athi uyazi le ndaba yegciwane sandulela ingculaza angikholwa. Uyazi le ndaba yegciwane sandulela ngculaza angikholwa. Kanye nayo le ndaba yemishanguzo yegciwane lesandulelana ngculaza ngifuna ukuyiyeka. Lokhu mina kwakungitshela ngokusobala ukuthi wayezungeza phakathi kokwamkela kanye nokungemkeli isimo sakhe sokuphathelene negciwane lesandululela ngculaza. I literally got Ngangithola izikhangisi okungenani eziyishumi ngelanga ngesikhahlamezi. Ikheli lekhompyutha kanye nezicingo zabantu abathi banalo ikhambi lesifo sengculaza noma abantu abathi bazana nomuntu ongasiza. Okwakunzima ngalesikhathi ukuthi laba kwakungabantu ababenezilokotho ezinhle ababefisa ukusiza ngenhliziyo zabo zonke. Ingxenye kubo yayibona amathuba ngenxa yokuthi ngingubani bese bafuna ukuba ingxenye yalokho. who he was wanted to be a part of the whole process. We went to see Sahamba sayobona uIrene. uIrene umuntu osebenza kakhulu ngemimoya. Wengamele isikhungu esisenza ngezemimoya. Yena ke ukunikeza amakhambi kodwa uthatha lawo makhambi unethemba. When Khabzela came, he's a lovely person. When I met him, I was quite impressed with him. We gave him the medication. He used the medication. For the first 2 months, he did incredibly well. Kuqaqile ukuthi uyathanda ukuphila uqabanga ukuthi mhlawumbe lokhu kuzosebenza ngekusheshsha bese uthatha lokhu ukuphuza bese phinde kuqhamuka omunye umuntu athi cha ngiyazi ukuthi lokhu kuyasebenza ngempela bese usebenzisa lokho ugcina ungasazi ukuthi ikuphi okusebenza ngempela kanye nalokho okungasebenzi. Ukuzungeza kwakhe phakathi kokwemkela isimo kanye nokungasemkeli yikho lokhu okwenza ukuthi abe senkingeni. Ngiyabonga kuGreg, ngiyabonga kuDek, ngiyabonga kuDre, ngiyabonga kuMa, ngiyabonga kuSibongile ngokunginakekela. Support njalo all the time. Yazibonga ngibona ngigain weight kancane. Thanks for the support bafethu. Ngizobuya showini. Amlasho ngizotakela la, ngizopela da. Ngifuna nje kini bafethu support. Let us learn from Khaba's life.
Imithi engahloliwe. Alikho ikhambi elelapha isandulela ngculaza nengculaza. Imishanguzo iyona kuphela imithi ehloliwe kwatholakala ukuthi yehlisa inani legciwane okwenza isibalo samasosha sikhule. Abantu abathengisa imithi engahloliwe bazenzela imali nje kuphela kunokusiza izimpilo zabantu. Ingaba ingozi enkulu futhi ingakubulala nokukubulala. Buza umsebenzi wezempilo othembekile ngaphambi kokuthatha noma yimiphi imithi. Qiniseka ukuthi imithi iphasisiwe yiziko eliphasisa libhalise imithi.